umsiza akekho umsisi naba kubuza lapha abantu bakho. Hey wemsisi. Hey inkabi yami. Ngakutshela ke namhlanje ke ade ngithi ngizovala ade ngivala u1 xoxela. Ngivala u1 namhlanje ngapheka ke ngavala ngo1 kanti ngivala ngo1 nje msisi ngiyayilokotha. Hey abantu kwafika nje avantha la yapaka qale kwafika abangaboko kwaBaby ababuka abaka sanitize unongoma hlanhla le unongoma savala ngawo kuphela kokudla abasuka nongoma nje abangumakhaya batata ugodo bezothenga bahamba ngomtsetsetse bemoto bakuthola lapho kwafika amadoda awu2 asuka eThekwini lutho kwaqhamuka iAvanta isuka eThekwini bathi nje omontombonathi welesizokweseka ayangangaza futhi awaqamba manga ubuzwa nje ngisho ulimlanga nganga yitheko amawerewere baphoxeka abantu ukudla kusekho sengivalile manje mina namanje ngisalinde umuntu odonsa inqola namanje ziyafika imoto ziyapaka futhi akupaka ikhohle ivusa njengezakho imoto zangempela ziyapaka ziyajika ziyapaka ziyajika yabona nje msisi fanele uvole batshela abantu manje ukuthi sengizovale ngivale ngo6 noma kuyisabatha ayikho into engizoyenza imali yami engaka ejikile bathi abangaka hey yabona namhlanje bengolela ngibomvu namhlanje ngibhobhile msisi ngibhobhe ngempela ngibhobhile hey bona ngihlunga inhliziyo yami abantu abajikayo imali yami engaka ibuyele emuva nesupport nje yabantu mase bazokusupport manje kusekho manje ukudla shishe ngavala namhlanje